Uyithi uyakuvala kuze kufike ilanga lesibusiso. Yo, that's power. Hallelujah. Noma ngabe sowudalisile la Jesu. Jesu ukholela tonke tonke. Awuthi Jesu wena sowungena manje esabayenza abantu bakho uthanza nabo. Ngingakwathi wodala nonke nini nonke. Uyakiselela. Ubala wonke umuntu. Kodwa masuna ingodi lekhona labafundisi ukuthi nabantu abawalaleli ngingabhlonga nje labaphayini. Akamoya umuntu. Utshalile bonke bathi into bathatha kodwa wena wasoma. Masuyibonile into badala kumfundisi isikhonza. Noma ukhona nayo. Ingasotweni. Andlala ngathi nenda bajolana kuqala. Noma ndosithele umoya wokujola emhlabeni. Njalo. Labantu nabaphiwo uthi ungabathola wathola akutshela indaba zakho sekhishini lebo mama. Athi guqule kahle ebanisha ukuthandazela. Bathi mina noba ngapheka kushisa uyadinga ngisame ngepheka. Noma ngapheka shisa limnanzi. Konke ngaloya ngakhathi leshisa. Singegama kaJesu wena shisa abathi bakudla beve mnanzi. Anginayo imali yokuthenga boramdudu. Nginemali nashisa. Uve bamemela